Exe. Sure. Umnandi. Nani? Bakwazi ngobani Nchaka? Anguthathi. Ngobani? Thathi. Ufile Ntsati. Go rate game yakho out of 10. 5, yeah. 5, why 5? Hayi, normal. Noma shuthi bengalethi intombazana manje ungayiriza apho. Yeah. Awufile. Hello. Hi. Njani? Happy. Ngigama ubani? Luri. Oh, mina ngithathe wena. Kiyawumuhle phela. Ngiyabonga. Awumind if ngathiwa number? Hey? Number phela. Akunafoni. Akunafoni. Ayinyana. Anginayo. Kima sokhuluma. Yeah. Angishinga hakho phela. Yeah. Yeah, wo kusibili. Hayibo. Kusibili. Yeah, why? Yeah. Kusibili okhulula. Sengiyabona mfana uyablasha. Umrate out of 10. 8. 8, why 8? Khona le bengithuthuzwe but akayisho. Akayishongo yini le? Eish. Ife senzoyisho after camera bese sukile camera. Like shukuthi akazangasho ukuthi mina na like ufuna sijola yabo. Afede wena umrate out of 5. Ami 8 phela. 8, Yeah. why 8? Uthana phone yabo. Afede stress. Silver.